Izilo Mzansi 98.0 the difference. Lobiza radio yakhe lobiza kwakhuluma Thotolo kumbula ke siyobe sikhulume futhi sixoxe naye phake utata umzonile mfoka amavulu xa ngabe into zethu zihambe kakhulu ndiyahenda themba ke into wona zokwazi bazihambe kakuhle but ke bakhona into ethi ngathi xa ngaba uphixixi buka khona siyoxoxa nawe apho ngasekhaya khumbula ke sobheka kakhulukazi nezinye zazo ezithinta abakaphila umzimba uba mhlawumbe uncedakala kanjani kwingxaki obhekene nayo wena apho ngasekhaya namhlanje ke siyangena apha ke kuzo ezithinta kakhulukazi sikhuluma ke phake intokazi enjabeni chilo intokazi phake misinkosi NDP kosengiphile emthembu umvelase umnisi wemvula uqhama khona phaka emnyangweni wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo ezisemakhaya sixoxa kakhulukazi ngokulungiselela ukufakela ke umkhiqizo wezolimo ezimakethe sawubona nkosazana sikwamkele emsakazweni kwezilo Mzansi FM kwezolimo. Ngiyabingelela umsakazi ngiyabikela abalaleli emakhaya. Sikuva kakhulu lokucala mhlambi ndikunenze ithuba ukuzothule ujuba mhlambi futhi ukwephi indawo ngokusebenza kakhulukazi kuzo ezezolimo. Ngi-Maritzburg ngiku-sub directorate ebizwa ngokuthi u-EMVA oku-evaluating, marketing and value adding kwa-Department of Agriculture. Nasia? Okay. Yes. Okay, ndiyakuva kakhulu. Mhlambi ke emavekini adlule sikhulume ngokukhiqizwa kwezi tshalo ke nokukhuliswa ke kwemfuyo ehlukahlukeneyo kwabe ke sekucaca ukuthi ke kuhle abalimi bathole imarket xa ngaba benza zona ezinto besixoxa ngazo ungachaza ke uthini ungachaza uthi yini imarket la embonini yezolimo. Sakazi uma sikhuluma ngemarket sikhuluma ngezinto ezimbili. Okokuqala imarket ilabantu ezibadayisela imikhiqizo yabo. Okwesibili imarket indawo la khona ozodayisa umkhiqizo wakho. Lezo ndawo ke zihlukene kambili. Yeah. Khona esibiza ngokuthi ama-informal market. Labantu abadayisa emgwaqeni edayise ngezoni yakhe noma ebeke itafula noma ehambe nje edayisela kuma-rank. Ama-informal market. Okay. Bese siba nama-formal market. Ama-formal market ama-fresh produce. Ama-retail, iy'tolo lezi ey'nkulu esithenga kuzona. Okuwukuthi ama-formal market anemigomo, nemithetho, nemibandela eminingi. Awukwazi ukuvela ufake umkhiqizo wakho khona. Khona imithetho okumele ukuthi uyilandele. Yebo msakazi. Okay, ngikuzwa kakhulu. Mlaleli ekhaya mhlawumbe usanda vula curator ngoku ungakhumbule ke ungangena kakhulukazi ku YouTube uyakwazi ukubona inhlelo zekhapha kakhulukazi nalo oluhlelo uzolithola ku YouTube ungene nje izwi elomzansi unkawu ukhona pha ke Smilo mfonkawu wenza sure kuba uzolibona lunjengoba lunjalo. Ungene nje izwi lomzansi ku YouTube ufike nje usubscribe konke uzokufumana nayo lencazelo esixoxa ngayo apha nentokazi yakwamthembu izokwazi ba uyithole apho mhlawumbe ke iziphi izindlela umlimi angazisebenzisa ukuze akhiqize umkhiqizo owakhe udayiseke wonke. Umsakazi
khona insizalazi esayisikhuthaze esibiza nge-marketing rate. Okokuqala ubheka i-product yakho. Kubalulekile ukuthi wenze ucwaningo before uqale utshale, before uqale ufune. Fanele wenze izinto ezinjengo soil testing. Ubheke ukuthi lento ofuna ukuyitshala izokwazi ukuthi ikhule kulomhlabathi ofuna ukutshala kuwona. Uma kuwukuthi ufuna ukufuya, fanele ubheke izinto ezinjengokuthi kule ndawo ofuna ukufuya kuyona ozofuna ukudayisa kuyona. Mhlambe ufuna ukufuya ingulube, bakhona yini abantu abadla ingulube lapho? Mhlambe ufuna ukufuya izimbuzi, bakhona yini abantu abadla izimbuzi? Izinto ezikanjalo okubalekile ukuthi kumele uyibheke kuqala. Enye into ebalekile ukuthi fanele uqaphele indlela ohambisa ngayo umkhiqizo wakho kwimarket. Fanele ukuthi ube presentable, ufake kuma packages amukelekile, ungafaki nje mhlawumbe zoplastiki kanti labantu obadayiselayo bafuna ubafakele kuma container. Izinto okumele uzazi zonke lezo ukuthi imarket yakho ifuna i-presentation enjani. Okay. Njengoba kakhulu mhlambi ke okay iziphi mhlambi izindlela umlimi okumele ke azijwayeze zona uma esekhangisa ikakhulukazi uku-advertise ukupromote mhlambi umkhiqizo wakhe, iziphi indlela afanele ayijwayeze yena ke umlimi? Eyokuqala nje ebalekile kakhulu i-social media presence. Okay. Yebo, kufanele nje umuntu wamabhizinisi uphithizele social media, ube nalo i-page, u-engage ne-market yakho, ubazise izinto ezenzakalayo. Mhlawumbe seniqalile seniyaharvest, fanele bazise seniyaharvesta, umkhiqizo usuzophuma uye ey'tolo. Khona abantu abanendlebe emphakathini noma ngingathi ama-influencers akudingekile ukuthi kuze kube umuntu mhlambe ofamous. Umuntu nje okwazi ukuthi mekhuluma ethola i-attention, ngamsebenzisa ukuthi umakethe ibhizinisi lakho. Niqoke ikipa zasemsebenzini, zaseplazini, ezimakethayo ukuthi ngitshala ini, ezinama-details, ezinenamba, ezikhangisayo. Uma ikhona imoto ni-brand, nifaka ama-poster ey'ndaweni la enifuna khona ukuthi abantu enifuna bebe imakethe yenu la bekhona khona, nibeke ama-poster. Uma ni-targethe amanesi, nizobeka ey'bhedlela kakhulu, senizobeka nje nasey'koleni, kodwa nibe careful ukuthi ama-resources ningawa-waste ngokumaketha in a place la khona ingekho imarket, because uzofana nokuthi waste leyo abantu enifuna bayibone lento ngeke beze bayibone. Okay, ndikuva kakhulu. Mhlambi ke kungani kubalulekile ukwenza ucwaningo lwezimakethe ngaphambi kokutshala mhlambi osichazele nje khonapho siyabalimi? Anshakazi, kubalulekile kakhulu ukwenza ucwaningo. Fanele okokuqala nje ubazi abantu ongena nabo kwimarket noma imbangi, your competitors. Fanele ubazi nokuthi imarket yabo ibase kakhulu kuphi. Khona mhlambe nawe uzo-identifya eyakho imarket okuwukuthi uzoyisungulela yona. Fanele wazi ukuthi bangaki labantu okompetha nabo. Fanele uwazi ukuthi lento ofuna ukuyikhiqiza ikhona yini imakethe yayo. Ungavele usukele nje tshala ubroccoli
endaweni la khona mhlawumbe abantu abawazi ngisho ukwazi ngeke beze bewamukele. Fanele futhi ulwenze ucwaningo lokuthi lento ofuna ukuyitshala yenza kanjani kwimarket. Ayenziwe ama-analysis ukuthi ispinashi senza kanjani kule kota esikuyona. Kube available ku-website yethu konke lokho for umuntu ofuna ukuthi eqale etshale formally engene kuma-formal market. Akhona ama-analysis ungawafunda uwa-understand khona uzobona ukuthi lento ofuna ukuyitshala uzokwazi ukuthi wenze inzuzo ngayo ngoba into ebalulekile ukuthi ugenerate i-profit as a business person. Okay, ndikuva kahle. Mhlawumbe iziphi izitshalo ongabonisa umlimi ukuthi angazitshala ezihamba ngokusheshsha mhlawumbe emarket ezingenza futhi nenzuzo neziku demand emphakathini iziphi mhlawumbe? Akazi singaqala nje mhlawumbe sibale utamatisi nolethisi nakho konke okucishe kuhlobane nolethisi ama-leafy vegetables amaklabishi spinashi no-carrot nama-pumpkin but ngiyathanda ukugcizelela indaba ye-cell testing ukuthi ungathi ngoba usuzwile ukuthi utamatisi ukudemand vele decide ukuthi wena uzowutshala. It's important to test your soil kuqala uthola ukuthi utamatisi uzokwazi ukuthi usurvive kuleyo nhlabathi onayo wena kule land ofuna ukutshala kuyona. Okay, mhlambe iziphi izindawo umlimi angadayisa kuzona umkhiqizo wakhe ke ngoku njengoba usubalile zeziphi neziphi ezikudemand angazenza mhlambe kukhona izitolo ezinkulu angadayisa kuzo umkhiqizo wakhe umlimi omhlambe khona ezincane nendlela zokungenisa umkhiqizo ke kuzo lezo zitolo ovela unabe nje ma. Okay msakazi oqala nje njengoba ngike ngachaza ukuthi sinama-formal nama-informal market. Kuma-formal market sibala ama-government institutions, iy'kole, iy'bhedlela, sibe nama-fresh produce, iy'tolo-ke lezi ey'dayisa amaveji, yizo lezi mhlambe umlimi angangena kuzona ku-formal market. Futhi umlimi engakwazi ukuthi eyidayise ngaphandle kwaseNingizimu Afrika i-produce yakhe. Into esiyenzeke ukuthi umlimi simlekelele ukuthi enze isitifiketi esibizwa ngo-GAP. U-GAP ukunikeza imvume noma umngenandlela kuma-formal market. U-GAP u-assessa i-produce yakho bese efaka istamp sokuthi isezingeni lokuthi ingadliwa abantu baseNingizimu Afrika futhi iphinde i-export. Kuyenzeka-ke ukuthi usumtholile u-GAP ufike esitolo thizeni bekutshele ukuthi nabo bane-standard sabo bayawuvuma u-GAP wakho kodwa nabo bane-standard sabo. Izinto ey'kanjalo ziyenzeka kodwa u-GAP uyakwenza ukuthi ungene emnyango ukwazi ukuhlala phansi nabantu. U-GAP ukutholela i-meeting with a potential market ebese-ke going forward uyanikeza ama-standards mhlawumbe uma kuwukuthi banawo ama-standards wakho. Mhlawumbe nje briefly ngingachaza ukuthi kwenzakalani uma uzokwenza u-SA GAP certificate. Kufika i-audit eplazini lakho noma efamini yakho izo-check-a ukuthi umkhiqizo wakho usezingeni yini. Usuke uzobheka ukuthi unawo yini ama-toilet ngoba fanele ukuthi
kwenza isiqiniseko sokuthi abantu abayisizi la abasebenza khona futhi uphinde ubheke ukuthi ama-chemicals akho ahleli kanjani awahleli yini nge-fertilizer fanele sihlukane ubheke ukuthi ubani o-facilitator ukusetshenziswa kwama-chemicals fanele kube umuntu who is certified to do so oneyincwadi ibalekile i-record keeping fanele ugcine ama-records akho onke enikwenzayo ube ne-file ngoba i-auditor mayifika izofuna i-file ukuthi kusetshenzwa kanjani uningi kakhulu okwenziwayo kodwa i-process eyenzekayo uphase uthole ugap ukwazi ukuthi udayisa imikhiqizo kuma-formal market. Okay, mhlawumbe mphulaphula ekhaya usanda kuvula curator ngoku saphulaphula ijelo lakho elingunqaphambili izwi elomzansi sikhona kapha TV station simiza usasazo oluza kwenqo apho ngasekhaya kanti ke khumbula si live napha ku YouTube subscribe ubese ubetha nebell ukwazi into bana ku notify ke ngezinto ke ezisuke zisenzeka si live ke ku YouTube namhlanje kungumhla ka 17 ku April 2024 kungolwesithathu ke ezinsukwini sinentokazi apha Nkosi engiphile Mthembu uqhaba khona phake eminyangweni wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo ezisemakhaya sixoxa ngendaba enkulu ukulungiselela ukakhulukazi umkhiqizo noma mhlambi ke isivuno eso sakho basingene emakethe mhlawumbe masiqhubeka nje busachaza kabanzi ngendaba enkulu yokuthi ke zeziphi izinto ozidingayo ugap uyawubalula socela mhlawumbe nomlaleli ngasekhaya mangabe fisa ukubuza umbuzo angathumela ke eWhatsApp yakhe ivoice note okanye abhale mangabe mhlawumbe umlimi kulo ndawo le alime kuyo so ufisa ukwazi kabanzi 0638208448 WhatsApp number ngu 0638208448 khaya lethu mthwesi emva komboko lobilobi elobize kwa curator siqhula iphambili mhlambi ke yini edingwa imarket ushilwa mhlambi igap inkampani le ugap ezokwazi ba ikuthatha ikubeke ezingeni usho njalo ne ugap akasiyo inkampani kodwa ifikete certificate ngo SA gap yeah okay SA gap yeah okay awuchaze nje kabanje yini edingwa imarket kumlimi ephecelezi marketing requirements okay sakazi okokuqala nje kubalekile SA gap okay okwesibili ukuthi umkhiqizo wakho fanele uhleleke ungathi uhambisa umkhiqizo kwikesi kunotamatisi abangalingani abanye bakhulu abanye bancane akusiyo into eyamukelekile leyo fanele u-upgrade i-produce yakho uyigrade kube otamatisi abakhulu otamatisi abancane otamatisi sebevuthwe kakhulu otamatisi abasehlala uhlele umkhiqizo wakho otamatisi asebe bright in color abangabi bright in color nokuthi mhlawumbe okunye sekuyabola zonke lezo zinto fanele umkhiqizo uhlukanise okubalekile futhi i-packaging ukuthi kuhle ubranda ungavele nje ubeke into esitolo nge-container noma nge-packaging engabhaliwe nokuthi yini le ngiyithengayo iqhamukaphi yona lento engiyithengayo balekile ubranda okunye ukuthi fanele ukwazi ukuhlela ama-agreement uyifundise ukuthi zonke izimelwano ozozenza with your potential buyer zibhalwa phansi abanye abantu ke baye benzelwe ama-agents akhona ama-agents okwazi ukuxhumana nayo ukuthi ebomxhumanisi between you and your potential buyer noma mhlawumbe futhi nawe ungazenzela avoid ukwenza ama-agreements verbally
uma kuwukuthi umkhiqizo uzowuhambisa on Monday imali izongena on Friday have that on paper bese kuyashayina wazi futhi nawe ukuthi kulindeleke ini kuwena ayaye ebe khona ama penalties ukuthi mhlambe ubude la kade hambisa khona utamatisi ufike mhlambe omunye usubolile noma usubonakele unama penalties okungenzeka ukuthi they will penalize you with zonke lezo zinto kufanele zibe kwi contract uwenziwe ube aware ngazi ukuthi okay sizodidacta u 0.5% uma kuwukuthi produce yakho izofika isingekho ezingeni ufunde contract understand the agreement you are signing ukuthi what are you getting yourself into. Okay, nekuva sopholophology lokho ngaphambili izwi elomzansi mhlambi ke nje sike sibone njengabalimi kube khona ukuguquguquka ke kwezinto ezityalwayo engadini mhlambi kuleyo ndawo leyo kule season mhlambi utshale ubhontshisi kwenye season utshale umbila kanjalo so imigudu lebuyibala noma sekuguqulwa ke izinto emhlabathini pha kulana lento efanayo. Yebo msakazi the standard is the same for all fresh produce. Standard nje sonke sidlula ugap. Okay. Yes. Okay. Yes. Okay. Ngiyakuva mhlambi yipi ke indlela umlimi angathola ngayo ulwazi lwezokulima ngaphandle kokuthi ke aze afike lapho mhlambe sidare Maritzburg yipi indlela engenza ngayo ikhona ngaphandle ukuthi azafike on site. Yebo sine website ebizwa nge Agricultural Marketing Information System. Siyawenza ama analysis noma ucwaningo lwama fresh produce quarterly. Okay. Onyakeni thina sinamakota awu4 so shuthi siba nama analysis awu4 esenzayo onyakeni ukuthi umzekelo utamatisi wenze kanjani kota 1 yonke leyo information iyafakwa ku website ukuthi ithani la tamatisi belibiza irand elingaka ngesikhathi esuku. Yes. So le website iyaba futhi nama prizes for umlimi ofisa export ukukhiphela umkhiqizo ngaphandle kwa South Africa. You can get all the information ku website ukuthi kubiza kanjani udayiswa kanjani. Ya bensafuna bensazobuza lo mbuzo lokuthi if mhlambi ndizo export impahla yalapha eMzansi kunamanye ama requirement efuneni wamithe before mhlambi ndihambisa impahla ndithi kukhona into enjalo ugap msakazi. Okay, still use ugap. Okay. Yes. Certificate leso uthi xoxa ubusichazela ngaso. Yes. Okay, because ngende evenye indaba enkulu ethi mawungasutyala nje peanuts amakinat maningi amazwe awadingayo amakinat angalungi kodwa apha eMzansi ayalunga so ke yazibona ezinjalo zininzi nezinye nje obhontshisi yabo. Yes. Okay. Kunjani? So mhlawumbe sesiyanga semaphethelweni nje enkosazana kuyaphileka kakhulukazi sibheka indle emnyama siyafundisa apha siyafisa ukuzwa lemibuzo eqhamuka kubo abantu kuyaphileka mhlambi enikhona apho niyayibona lento kuyaphileka apha kwezolimo. Yebo msakazi kuyaphileka kuphela nje into mhlawumbe ngokubuka kwami engiyayibona ukuthi ukulima noma ukutshala into edinga ukuthi uyijayeze ukwenza ucwaningo ukufunda ukuthola ulwazi ngoba angeke uzisurvive ngaphandle kokuthi uyijayeze ukwenza ucwaningo ngento osukufuna ukuyitshala ngoba kwesinye isikhathi akubi ukuthi
ayiphumeleli iproject oyenzayo ngoba mhlawumbe ukudla siyadinga siyadla usuku nosuku phela nje indlela osuke uwenze ngayo ibhizinisi esuke ihlulekile kodwa ukukhiqiza ukudla angeke ungayenza inzuzo ngakho ngoba ukudla kuyisidingo semihla ngemihla. All right, and playing up mhlambi othi wathumela awakhumbuzo sizoya ke okay masiqale evenkleni then sibone abathumele ke imibuzo yabo ngo WhatsApp ku 0638208448 WhatsApp number ke eyo 0638208448 asiqale ngapho licala then masibuye sizoya kubo ke abatheke babuza sizokudedela siyazi ke nawe kuninzi okwenzayo kwelo cala Mamthemba asiqale ngapho licala Kwizilo Mzansi FM. Phula ke izingxoxo nsuku zonke kwizilo Mzansi FM lamigama khaya lethu Mthwesi lobilobi yalobiza kwe curate lobisela umntu mbambele kufutshane ngoba sekhona umfoka amakhathi la qhamuka khona phansi kumandla oselisikisika abantu kubalekile obayazi bayilusikisika idolopha kusospaza siya asithabatheke otobhala khona phaka kwela cala uthi molo Mthwesi mina ke ngicela ke ukwazi ukuthi umfisa ke ukuthola uchazo lwembewu mele ke ngenze njani ngiyabonga from ka Mike elindelani okay besabheka le market oyinamara sabona lobilobi iregisterwa kuphi ke lo gap ngiyawufuna okay mhlamba uphendule ababili before siqhubeleke sivale nendlela yokuxhumana bafisa ukubuza kabanzi sizobanika nendlela ukuthi uxhumana kanjani mama okay msakazi mayelana nembewu ngicela ukukhuthaza ukuthi umlaleli exhumane neoffice elangala ahlala khona ilocal office yakwa agriculture ejwayeze ukuya ku local office labo ku local office bemazi ukuthi ukhona ukuze mhlawumbe mekukhona into esiphiwa yona uhulumeni naye ekwazi ukuthi hlomuntu akaye ku local office. Okay. Mayelana no gap naye futhi lo mlaleli ngizomkhuthaza ukuthi eye ku local office ngoba thina asizikhetheli abalimi esizosebenza nabo ukwenzisa ugap but uma kuukuthi ikhona information yakho i-database ngokuthi uyayijwayeza kuya ku local office ngenzeka nawe utobuze ukuthi sisebenze nawe ngalowo nyaka osuku uzobukhethelwe wona. Okay ndikuva kahle khona Mamthembu mhlambe ke ngiyazi awakho ukugcina nawe sengumuntu omsha ungathini kubantu abasha kuba khuthaza ukuthi bangene kwezolimo nawakho ukugcina kukakhulukazi kule nkulumo yanamhlanje sibonga futhi nangosicobelela ngolwazi olungaka angazi besiyotholaphi qhoma ngabe ngolwesithathu kwizilo Mzansi sike sinalo uhlelo lwezolimo sixoxa ngezinto ezingatshintsha impilo zabantu emakhaya ngoba kubalulekileyo sithi umzi mawube negadi kwazi bakube khona utshintsho olubakhona ungathina ukugcina nje nakubantu abasha Mthakazi engakusho ukuthi asingatshali ngoba yatshala kodwa asenzeni ucwaningo before you start a project yenza i-research from the beginning to the end uyibone ukuthi uzokwazi yini ukwenza inzuzo uyibone ukuthi izokwazi yini ukuthi ime leyo project bese okunye ukuthi sikhuthale singalindi ukuphiwa noma ukunikezwa kodwa lokhu mhlambe okungenzeka ukuthi siyaphiwa usithole vele sesiqalile siyasebenza ya investa ngokuncane sinakho kulama project esikhulelwa kuwona.
Ndikuva kakhulu enkosi wethu mani siyabonga kakhulu ngexesha lakho sithemba uba kwixesha elizayo futhi sophinde sikwazi uba sixoxe le ndaba le uphinde usicobelele ngolwazi enkosi kakhulu Mamthembu siyabulela sidibana khona kwixesha elizayo inkosi masiphile ithuba eva Ngiyabonga kakhulu msakazi. Nkosi kakhulu sivala ke kanjalo namhlanje yezolimo